singakanani ngobekezela noma isithazami singakanani ngobekezela. Sanibonani ugogo Mseleku lo okhulumayo. Namhlanje ningamboni eshuthe ngathi ushutha ngaphansi kwezihlahla. Ngifuna ukunitshela ngaso lesi sihlahla lezi, angazi noma abantu abaningi bayasazi lesi sihlahla, kodwa abaningi ngiyazi ukuthi bakhona abasaziyo. Lesi sihlahla lesi esibizwa ngensangu, siphinde sibizwe ngomthunzi wezinkukhu. Lesi sihlahla lesi sinomsebenzi obaluleke ngohlobo lwesimanga, njengoba nazi ukuthi kunabantu abaningi othola kusekuthi bayagula, banezifo eziningi, othola ukuthi i-BP, ushukela, kodwa emthini loyo esuke uzoyisebenzisa, emthini yekhambi lesiZulu, siyaye sibaluleke lesi sihlahla lesi, ukuthi lesi sihlahla lesi yabo nje kulinganisela lesi sihlahla lesi usikhe bese usixuba namanye amakhambi. Mhlawumbe ngelinye ilanga kungenzeka uthi uzibile ukulalela, kanti mhlawumbe ngiyokhipha elinye ikhambi, mhlawumbe kuze kuphelele, kuze kuhlangane kube yikhambi lokuthi nawe ugcina usukwazi ukuthi uzakhele le mbiza leni. Le mbiza le imbiza kashukela ne-BP, ngoba niyazi nonke ukuthi leyo nto iyahambisana. Leli khambi leli abanye bawenza ugwayi wesiZulu, bayawubhema, bayawusebenzisa iy'ndlela ey'ningi. Kodwa-ke thina belaphi, kumuthi kuthina osisiza kakhulu ukuthi masakha imbiza yomuntu kuthiwa uyagula, unoshukela, kuthiwa une-BP, i-BP yakhe ihlala idla magalane, kodwa bese ukhana lesi sihlahla bese ufake embizeni yakho le yalowo BP noshukela ufake phakathi. Hhayi lapho impela hayi uzothola umehluko. Umuntu ngisho ngathi uyahamba uye eklinikhi uzothola umehluko kakhulu, futhi amukho ongazi impela owumlaphi wendabuko ukuthi lesi sihlahla siyasebenza kakhulu ey'mbizeni zoshukela bene-BP. Kodwa amanye amakhambi phela asuke khona sisuke singave sizosebenza sisodwa, kodwa bese uxubanisa-ke namanye amakhambi, kodwa lesi naso sisuke sikhona. Ngicela ukuthi ulalele, ungahlali eceleni uthi hayi indaba angina-BP mina anginashukela mina, uyitshele loko. Kanti mhlasimbe sikhona isihlobo sakho esinaso lesi sifo lesi. Ngelinye ilanga mhlawumbe ngathuka ngithi uma ngikhiphe elinye wena ulokhu ubhala phansi, umatanisa, uhlanganisa uthi okay wakhipha insangu, okay usekhipha ikhambi elithize manje, okusho ukuthi okay kuyahlangana. Ulokhu unombolile, wena unombolela ukuthi mhlawumbe nawe ngelinye ilanga uthuke sewuzenzela le mbiza leso, okwazi ukuthi uzenzele usize noma uma wakho noma umakhulu wakho noma ngabe ubani onenkinga yalesi sifo lesi. Siyasiza kakhulu lesi sihlahla lesi, sisiza kakhulu. Angifuni uqamba amanga, siyasiza ngoba ngisho kwesinye isikhathi usebenzisa umuthi uxubaxuba naso, ngisho ngithiwa inhliziyo yakho nayo ishaya ngamandla-ke lapho kuleso sifo leso, kodwa iyathoba yehle ishone phansi. Hhayi ukuthi-ke nginazisa ngize ngikhombise sona ngobani, okusho ukuthi nje ngenzela ukuthi ngoba naku vele besikhona isihlahla lesi eduzane, nginikhombisa ukuthi ningathi uma nithaka nakha izimbiza, mhlawumbe nithi nifuna imbiza, kufuna wazi ukuthi umuntu ukuthakele nangasiphi isihlahla. Kodwa zikhona nezinye iy'hlahla, kodwa phela ngeke bese ngizisho zonke ngoba kusho ukuthi ngeke phela nisathenga imbiza yami, ngoba suthi senizozenzela. Kodwa ngakunye ngilo ngikusho sekuyoba kuwena ukuthi uqaphele yini, wena olalele uqaphele noma uqaphele, mhlawumbe lapho usuthola ukuthi uzenzele ngelinye ilanga, ukwazi ukuthi uziphuzele nje, uzenzele wena, ngoba kuyenzeka kwesinye isikhathi ngibanike abantu izinto ezizokwazi ukuthi zibasize bagcine bengathengi, abazokwazi ukuthi zibasize. Ikhona nje enye into engangabanika yona eyisibambelelo, engabanika yona ukuba abantu mabayithathe bakwazi ukuyisiza ngayo. Bayithathe abanye abazange baze bayithathe, ngoba bengiyitshela umuntu osengifonelile washo ukuthi uyayidinga kanjani. Namanje njengoba-ke ngithi-ke angenze le video le ngalesi sihlahla lesi, bengifuna nje ukuthi nginazise. Engicela ukuthi nginazise kona, ngizohamba ngiye eGoli ngomhla ka-3, kodwa ngicela ukuthi abantu basho futhi ukuthi bafunani. Mhla ka-3 ngizobe ngiseGoli, Soweto, Port Glen, lapha ngizobe ngikhona. Ngizobe ngisiza abantu ngayo yonke indlela, nabazohlola abafike, amakhandlela ungaze uyihluphe ukuthi uzowathenga endleleni, azobe khona endlini. Uma ufika njengoba uma uhlola kudingeka amakhandlela amabili, amakhandlela azobe khona, uyakwazi ukuhlola, thenga amakhandlela amabili uhlole ngawo, bese izinto zakho zonke zibonakala ukuthi zihamba kanjani. Kodwa noma ngabe uhlolanga nje futhi usubona ukuthi isidingo asikho, into vele uyayazi, angisiboni nesidingo sokuthi uzilokhu umosha imali into uma uvele uyazi ukuthi intoni. Musa ukuze uyihluphe, vane uhlale nje phezu kwendaba, wenzelwe leyo nto eqondene naleyo nto unikwe.
Ngiyanithanda kakhulu balandeli bami, ngiyanithanda kakhulu indlela enginithanda ngayo, ngiyanithanda. Ngiyacela-ke ukuthi-ke nibe khona eGoli eSoweto ePortia Glen. Uma use-Portia Glen wehle eMall noma wehle eBoxer. Uma sewehle khona bese uyafona uzwe ukuthi ugogo ungakuphi, usuzoza nje ngey'nyawo. Uma uthanda nje, uma ubona ukuthi okay, uyabona ususe-Boxer, okay, na-Isason Galaji, ugudle ngakhona uye ngase-police steshi. Uma usufika e-police station nje bese uyasifonela sikutshele ukuthi simama kuphi nendawo. Siyabonga makhosi amakhulu, thokoza.